Mina ngumhlali wasehostela for isikhathi eside. Ngicabanga ukuthi u-20 years uphelile ngumhlali wasehostela. Ngifike khona sesisidimpela isikhathi. Izinto ebezenzeka khona ngendlela nangendlela ebezenzeka ngayo mekade zithusa ngaso sonke isikhathi, ngoba kwaze kwaphoqeleka ekuthenini njengoba kuwukuthi mehlezi kuliwa njalo kanjena, kuwukuthi ingoba abantu bebecabanga ukuthi kubangwa imbhede ngoba bekuyindlela ekuyiyona ebekade iqhamuka ngayo. Kodwa kahle kahle izinto ebekade zibangwa ziningi, njengokuthi uthola ukuthi kuzofika umuntu wesifazane like ufuna indawo yokuhlala, engenayo indawo yokuhlala, bese kube ukuthi uphoqeleka ekuthenini agcine elala no-someone o-in charge ekuthenini mhlawumpe uphethe lapho ngaleso sikhathi. Kanti uthola ukuthi nomunye naye ubeseyibhekile, uthola ukuthi kanjalo ukuthi leyo nto leyo iyenzeka isikhathi esiningi nesikhathi eside. And kube ukuthi lapho ngalendlela eyenzeka ngakhona, mhlambe ukhona ukuthi uthola ukuthi omunye ubesekhokhile, uthola ukuthi omunye kufanele ukuthi enikezwe indlu ngokusemthethweni ukuthi mhlawumpe usebe umhlali unesikhathi eside ahlala eyimbamba ngolimi lakhona ehostela, ukuthi lakhona la ehostela ukuthi imbamba umuntu ongenambhede. So mhlawumbe uthola ukuthi lo osezofike alethe umhlaba ongezansi usezofika ayithole kuqala. Mase sekulandeleleka ukuthi kwenzekalani, mhlawumbe uthola ukuthi sekuzoze kugcine sekuvela izigaxa ke sezindaba. Mase emva kokuhamba kwesikhathi uthola ukuthi ke manje sekuzobhekwana ngeziqo zamehlo, sekuyaqala ke lapho sekuyabulawana ke. And uthola ukuthi kwesinye isikhathi intombazane izofike elale mhlampe nabantu abaseyikhundleni, just because ufuna ukuthola umbhede endaweni e-right. Isikhathi esiningi ke la eCleveland hostel siphethwe abantu like iningi lethu singaphesheya kwencibe, and ibona ithina esilawu like obhuti bethu ibona abalawulayo la eCleveland. And ke amaZulu awadingakali la, futhi asiwathandi, wona abulawa kakhulu ngoba kukuthini sifuna ukuhlala sodwa, sifuna ukulawula sodwa. Njengamanje ke, njengoba esikhathini esiphambilini kade kuliwa kakhulu, babulalana obhuti abakhulu, abekuyibona kade besatshwa ngempela kuyibona kade belawula, kuyibona kade bekhokha, bekhipha izimali, bekhiphela iy'nkabi, kuyibona abapheki bey'nkabi, kuyibona aba-organizer yonke into. Ikakhulukazi ke beqale ngala ngasekhaya lethu, ngala ngaselalini zethu ephesheya kwenciba, kuwukuthi ibona baqale lento. Kwase kuba ukuthi kuba khona njengoba bekukhona ikhansela ebelikhona bese liphathe isikhathi eside, sebefuna ukukhipha lona obhuti abakhulu ke laba ke bangaphesheya kwenciba ke. And ke kwaba ukuthi ke lo bhuti naye uyathola okay umuntu azokwazi ukuthi acashe ngaye. Kuba ukuthi ke lo bhuti lo owangala komkhomazi mecasha ngaye, kuba ukuthi uyakwazi ukuthi amele
alwe ngale ndlela le kufanele elwe ngayo. Kwaba ukuthi-ke lo yena lo bhuti lo useyasuka manje usekuyena osemenzela uzungu. Kahle kahle nje abantu abaningi abaphezulu badlile ngendaba yasehostela, ngoba isikhathi esiningi beyivele nje cindezele ngeenyawo, uthola ukuthi iyafeka kube ngazi ukuthi iyafakelwa izibuko kuphinde futhi iphelele kanjalo. Njengamanje-ke kunabafela ubala ababoshiwe, kodwa kube kuwukuthi baningi abantu abahlangene kulento esenzeka futhi esazokwenzeka, ngoba isikhathi esiningi bona obhuti abakhulu laba into abayisebenzisa kakhulu, basebenzisa umhlaba ongezansi, basebenzisa ekuthenini bona bawo Ndlovu kayiphikiswa, bayile genge le eyazi ukuthi mase sengishilo mina akekho umuntu ozothi cha mase sengikhulumile. And-ke kuyimanje nje uthola ukuthi uyajola unomuntu wakho, ufuna isicefe salutho, awubheke lutho futhi, kodwa uzithole usenkingeni yokuthi like umeke wakubeka amabili amathathu wakutshela ukuthi yazini ngidinga inamba yakho. Kumele wenze leyo nto leyo ukuthi ngoba yena usecabangile ukuthi yazini as much as ungakazi uzubonakale, mhlawumbe bengakwazi noma mhlawumbe bengamthatheli ekhanda umuntu wakho, noma mhlawumbe ukuthi engekho egroupini yabo, kwamele ukuthi wenze sure ukuthi kumele ukuthi ubadedelele umhlaba ongezansi. Okuyiyona enye into futhi eyenza ukuthi ngaze kugcine kubonakala engazuthi thina abantu besifazane abahlala la ithina kakhulu esimbangela ukuthi kuze kugcine kuyaliwa kukanje, kuchitheka igazi kanje. And abanye-ke angeke ngize ngibakhulumele abanye kakhulu, ngoba abanye bayadayisa-ke shem ngabantu babo, bayadayisa ngabantu babo. Uthola ukuthi ngempela umuntu usezogcine ehlakazwa ikhanda just because of umuntu wakhe wesifazane. Kuningi ngoba kakhulukazi uma ngabe nje uyiphoyisa uhlala khona, kumele wenze sure ukuthi ufaka ama-harness, wenze ngathi awuboni ukuthi kwenzakalani, ngoba meke wavula amehlo u-Antoyo. Injalo nje. And-ke uma ngabe unendlu eyisingili, indlu eyisingili-ke itholwa abantu vele asebenesikhathi eside behlala khona, asebebadala. Uma unesingili, isingili-ke basuke bebona ukuthi bano-5,000 randi oflothile la kuwena, bezama ngandlela zonke ukuthi bakuhlukumezele ukuthi bakukhiphe kuleli singili. And uma ngabe futhi bebona ukuthi awenzeki, benza sure ukuthi kufanele ukuthi bachithe ubuchopho, ngoba manje bamele endleleni yabo, ngoba bona basuke sebebalile ukuthi imali yabo. Uma ngabe-ke bezokudayisela like umbhede iside like ko-4 bakudayisela ngo-2.5. Mangabe-ke uzohlala wedwa esesingilini no-5,000. Manje ngempela basuke bebona kahle ukuthi yazini simoshela isikhathi, sishonisela ngelanga. Futhi-ke mangabe sekuthiwa bayafuna ngempela ukuthi bayakubulala, benze ilist
yabantu abazobabulala ukuthi baqala ngobani. Mase sokungenile kuleyo list ngempela ngempela udabulike nakanjani.